lapha ke Mamelodi Sundowns okuyena lapha ke Ronan Williams nowa lapha ke Iswelele yena ke uRicardo Khosa Mudawo Ndamane ekekana Modiba yena lapha ke back four baphethe ke Mokoena ayende lihlakho ke mbukeli uzoba mdlali ke ngempela ozobhekwa ke ngamehlo ke abomvu ke namhlanje ngizokutshela ukuthi ke ingane ke ngisho njalo Leon Santos lapha ke Tashrik Matthews Muripe Stadium Ricardo Khosa ke ongomunye ke unozinti ovimbela ke iqembu lesizwe Mfolozi Ndebele Mopi Rapo uNdebele ke mbukeli ngomunye abadlali abasuka lapha ke iqembu leMamelodi Sundowns ngizokutshela njengabo Mukhuane Muralo Mahamana iso lapha ke isisu sawu lapha ke Siwelele Butsane Lungu Special phakeme lapha ke umthwalume awubatha abajezi Barupo Wosan Sobona phakamisane orapo phakathi boxini yasusa iMamelodi Sundowns amathathatha aPitori naye ke ungomunye abadlali abashintshe nalo leli qembu inhleli ya run yakhe ke uGampani Lungu asibheka lapha ke Putsane wayisusu zoyimela uyayela Putsane phakathi boxini iVIP nisijayivana ba funa ngapha ke inkundla lihlakuleyo asibheka lapha ke bhola lengqongqosho ngenasikhundla oyino Takos liyaqala liyakhala ucingo lithi nje thililing wayibona lento umrivithi phakamisa Marcelo Ayende bazofuna amakhanda kekana sebenza lapha ke muvanye ikomovi Mokoena futhi khalakatha wathi ngifonela ubaba uHugo Brosa uthi ke ungqongqosho ke nasikhundla okwesibili ngibuya amagame yadlala TV imali noma ibhokisi lihlakuleyo ofuna ukucela indlela Nuno Santos phakathi boxini khalakatha lihlakuleyo obona lapha ke Nuno Santos white wedding uthi Santos kumnandi ke manje asiqhume istep uthi awuqhuma umdanso uthola lapha ke Tashrik Matthews yadlala TV funa lapha ke Tashrik Matthews touches emuva touch let's go sibheka lapha ke Matthews wenze njani ufuna ukuyiyela Tashrik Matthews dlala noNuno Santos white wedding phakathi boxini lihlaku offside uthi umsisi kaNompempe lutho akubhekele le bhola inika nansi white wedding izokhala iMamelodi Sundowns umfolozi uyeke lapha obebeke lapha ke Rapo hamba ngamadodezwa Rapo futhi iyangena ke cross phakathi boxini benze njani abesiwelele bajika Jeza Gampani Lungu Temo Putsane asibheka lapha ke onside Rapo basusa nje kalula lapha ke muva sibheka lapha ke Aubrey Modiba wayitsiba nayo le phasa leyo umkhonto ugwazekhaya buye lapha ke uNyiko Mobi esesebenzile Ricardo Khosa uyakhomba uKhosa uthi awulikhiphi ngane yena ke uRicardo Khosa ethi Mamelodi Sundowns wayo lapha ke iGolden Arrows ayibesho njalo ke abeGolden Arrows bathi ke iqembu neqembu nje lisodlala nabo balithuba ke uphuthu nababekhanga manje phakathi eboxini Khalakatha
Kampani Lungu nangu-ke ukhulumani Ndamane edlala ngomentshisi eduze kweDlotshane uyokhela nje uNdamane wokhela-ke umentshisi eduze kweDlotshane nange uJeza akangaba namona wadla-ke i-assist yena-ke uSiphesihle Jeza ubona-ke Kampani Lungu liyabuya ithemba kosiduma ngaba onside cross ihle phakathi eboxini isebenza lapha emuva abalo lapha ke iqembu lesiwelele Nuno Santos White Wedding phakathi eboxini Shaibani phola lakhe thasa Kampani Lungu lihlakuleyo dlala ne-White Wedding Nuno Santos lilizela mlilizeli nasi stepo lilizela mlilizeli nasi White Wedding ey'tasambeni masandawana kiwe emshadweni-ke manje onside Leona Kalagato Badume Zadagathuma ihlombe ibrace kaTashrik Matthews omonwa uye lapha-ke uLeona phasi kalokusho lokushakana phasi lakhona uyihlalele lilizela mlilizele nangu umshado uyangena amasandawana nasi isithembo siyangena amasandawana ubafake emshadweni yena-ke lapha-ke uNuno Santos ubona uLeona ubona uMatthews yadlala iTV dayisa nje kaluleli lebhola abawulapha-ke isiwelele lihlakuleyo Nuno Santos Leona Kalagato White Wedding abuphelela lilizela mlilizeli Nuno Santos angikwazi konje Nuno Santos udla iphasi kanokusho unokusho uselela khona kanaphasi uyihlalele Nuno Santos futhi lilizela mlilizeli the White Wedding phasi kanokusho nalithuba phakathi eboxini oya lapha-ke phambili Kampani Lungu nathi bhola lawo lapha-ke isiwelele Kampani Lungu phakathi eboxini nalithuba likaMfolozi enethuba yena-ke uyandisa Mfolozi lamhlula kodwa-ke leli bhola yandisa Mfolozi laphuma nje ekupheleni kwebhali bekumele-ke beyikhona khikhi lishayise lapha-ke ukhulumani Ndamane elisusa Ricardo Goso lithumela lapha-ke phambili ayijubane-ke manje ngale-ke nenkundla sibheka lapha-ke ibhola lesiwelele liphakathi ebhoxini engakhontezayo nalithuba Jeza akubheka nje kashalela ngakuyosho uNwenkani khulumani Ndamane oluflikile-ke leli bhola Jeza ngosho nasikhundla njengoba uMkwena uzofika ngapha-ke lenkundla lihlakuleyo phakathi eboxini Leona Likhaku Santos futhi ufuna Modiba futhi ayikho phakamisa neoRapo bafuna amakhanda liyavinjwa nje kalula yo lapha-ke Mamelodi Sundowns Gape Moralo uyaliphakamisa onside Tehoputsane phakathi eboxini ayikho liyamhlula leli bhola Nyiko Mobi iso-ke isikhathi-ke lesi esayibona khona ishaya khona-ke 5 goals in 1 half yona-ke Mamelodi Sundowns Kampani Lungu yasho leyo mpahla alunguze Lungu uyabalunguza Kampani Lungu nanthi-ke ibhola lawo-ke Mamelodi Sundowns nangu Jeza ehamba ngo-Aubrey Modiba ubona Kampani Lungu uyamazi uRonan Williams umazi njengoba-ke ezazi uRonan Williams ngaphambi kokuthi libeke isiwelele Ronan Williams waqhamuka kulo leli qembu phakathi eboxini futhi sebenza lapha emuva Likhaku uyalibuyisela sebenza Ricardo Khosa Nuno Santos
phakathi othina phepha ukhomba lapha ke eswini bathi ke nayibhala incwadi nathi siyayiphendula ongaphansi nongaphezulu bamila beswelele angazi ukuthi ke bebezweni lihlakho bebefuna ke offside naba ke bephamisa izandla abekho show ugosi saphamisa izandla ke namanje wafika lapha ke Brian Leona uthi ke ngiyahlamba ngiyadla yena ke Brian Leona phansi lapha ke Marcelo Mayiselula akenzi lutho nje namhlanje uMarcelo Mayiselula akasebenzi ke ngale ndlela ke simjwayele ke sebenza ngakhona nansi inkinga la ikhona namhlanje Modiba sebenza Ricardo Khosa lehlakho Modiba Diba yashoshela ke manje Mamelodi Sundowns ayijubela ke manje lakhe ke Brian Leona nangu yapha ke ihlangana hlukana Stokfela sama China no Dagos Nuno Santos ufuna lapha ke Aubrey Modiba nansi Diba ayende Leona ya Chanel Pasha hat-trick Brian Leona nansi Pascal Obusho ayithola uMarcelo Mayiselula ngorakalanga ngena leliya bhola baba noshintshi uthi ke uLeon ngakhula ngithunywa mina ushintshi ngiyawazi ukuthi ke wenziwani sibheka lapha ke ibhola leMamelodi Sundowns Matthews phakathi eboxini Leona Tebo Putsane Mukwane Madoda Mukwane uthi ukhipha iphasa Mukwane futhi wenze njani ya Chanel Pasha Rilebohile Mukwane -1 -2 uphethe calculator Rilebohile Mukwane udlala lapha ke inetha Mukwane olibeka nje lapha ke ekhoneni kuye lapha ke uRonan Williams akhambi kahle ke neze ungakhohlwa ukuthi ke emva kwalomdlalo uzothola kumdlalo Orlando Pirates naba bekhanga ke futhi abawulapha ke Mamelodi Sundowns phakathi eboxini asibhekana lithuba Putsane Indoda Williams dlalile ke against Richards Bay iwonke amaqembu ke athe wathola khona iyona ke irano yabamba lapha ke ukekana uthi noPempo umdlalo uqhubeke ithuba leliya phakathi eboxini Ronan Williams liyadliwa ibhola lakhe Ikram Reyners ezobene siwelele esalelwe imagesi sisalelwe imagesi isiwelele liphakathi eboxini uthi noPempe ipenalty ehamba uyandisa Mfolozi bamshiya phansi wayikhombe emlotheni noPempe penalty etholwe lapha ke isiwelele Kampani Lungu phekene no Ronan Williams sibheka lapha ke Lungu ya Chanel Pasha niyoyithola kwaGoge Zola sale phansi ke lapha ke yandisa Mfolozi kwase kusukuma lapha ke Kampani Lungu ayibeka phakathi yena ke uKampani Lungu mangabe khona ke inkundleni zokuxhumana isho ke nawe uyibonele lapha ke mahemhemu phakeme lapha ke leli bhola Makhanda ayikho ona Pepe ke mukela ushaka kodwa uyishaka bini